Sasithole ngithalela iflike uNonkululeko Ntombela 4635 futhi-ke ngiyabingelela phasa icela kungichazele nanti iphupho ngiphuphe-ke ngithola imali i-treasure box then umamncane wami wavela nje esithubeni wayesithi kucela ngimgcwalisele kuba kathenga ushukela wayethatha yonke le mali uphawu luphi-ke nokho iphupho elibi nokho nake singakusho kungaba wesilungisela lapha izinto ezine esingashwele liphupho lingavela kulokhu livele imali lisho lokhu livele lisho kodwa nakokuqala uma uphupha imali kubi uma ithathwa uphucwa noma ke yebiwa lokhu kusho ukuthetshulwa nokuthathwa kwenhlanhla ukuze kumoshakale kucekeleke phansi kusasa nempilo yakho ngokaJohn 10:10 iselakalisi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Number 2 yenzeka futhi uma uphupha imali uphawu lumbi uma ithathwa uphucwa noma yebiwa lokhu kusho ibhado zohlangizana lokuthathwa kwento esipho noma lokuphucwa isipho ngabe umhlomulo noma ke ifa ozoqhwaqwa lona izimfamona. uJobe 24:2 imincele iyasuswa bashithwa imihlambi bayixabise kanti Genesis 31:19 uthi kwathi uLabhani ehambile yogunda izimvu zakhe Rasheli weba izithombe zakhe izithombe zikayise. Number 3 yenzeka futhi uma uphupha imali sithele nje ngophawu lubi uma ithathwa wephucwa noma yebiwa olungabe likhombe nje ukunqindwa noma ukuthathelwa kamandla ukubeka isinkwa etafuleni noma kungasho ukuqedwa komdlandla wokufeza inhloso zakho. Amahubo 109:11 umtsheleki makabambe konke nakho abafo baphange isithelo zomsebenzi wakhe. Yabona kanti 4 asivale ngelithi uma uphupha imali uphawu uma ithathwa kuwena uphucwa yona noma ibiwa lungasho ukuthi lo muntu okwephucela imali ngenze kuzokufaka kwezinkulu indleko esizokwenza ungabi nemali ezokwenza ukuthi ube nenkinga zezezimali. Yabona shuthi lindele lo muntu ngenzeka kunezindleko angahle kufaka kuzona ezokwenza ukuthi ube uthwale kanzima financial noma ke kunento ozogcina usuyiswela wena ebalekile ngenxa yakhe noma ke kungahle weswele ngakwezimali ngenxa kaNkulunkulu isijeziso sikaNkulunkulu esobe siyehlele phe kwakho. ngokukaMathewu 25:27 ngakho wawumelwe ubeka imali yami kwabebhange mina ke ekufikeni kwami ngabe ke ngitholile kwami kanye nenzalo 28 ngakho ke mamukeni ithalente nilinike onamathalente ayishumi. Kuyenzeka ubusiso uNkulunkulu abantu they don't understand it ukenzeka uthola umsebenzi ekhayekile kube wena wedwa osebenza the purpose yaloko ukuthi wena bese uvusa lo muzi wakini unakekela umndeni wakho ngendlela onakekela ngakhona uthola ukuthi wena ubecome selfish usuzinaka wena wedwa. That's why you find people belahlekelwa umsebenzi ngokuhamba kwesikhathi because waba selfish that is all about him or her ngoba ethola umsebenzi kanti uNkulunkulu uvusa oyedwa emndenini ukuthi kube yena onakekela. uNkulunkulu uvusa oyedwa emphakathini ukuthi ubuyena ozothatha idingo zezi abantu abahlupheka emphakathini kube wedwa uNkulunkulu akuvusa ebandleni lakho ukuze wena unakekele idingo zebandla ube selfish wena bese uNkulunkulu esithatha isibusise emva kweminyaka ethile thola ukuthi ubanzima uthola umsebenzi kuba njalo kwabanye. Asifale siyabonga kakhulu siyathemba kuswakele.